Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abazale behlukane phakathi abantu ezikoleni zokuxhumana ngengoma ka DJ wodumo lwengoma eyahlukanisa unyaka ukukhozi FM DJ Hlo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibala khona le video. Mangoqala isijonele lelikhasi wamulekela igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ibashiye bahlukane phakathi abantu ezikoleni zokuxhumana ingoma ka DJ Hlo entsha ethi impilo emnandi. Lengoma enesiqi samapiano abantu basale bekhuluma okuhlukahlukene ngayo. Kwazise ngonyaka ophelile wadla umhlanganiso ngukhozi FM la ahlukanisa khona unyaka ngengoma yakhe ethi isibani. Abanye bebesho khona ukuthi kungenzekani DJ Hlo nakulonyaka aphinde akwenza ngonyaka ophelile ngengoma yakhe le enesiqi samapiano. Abanye besho khona ukuthi nale eyahlukanisa unyaka nyakenye yayingaziwa neze neze. Uphumlani Wiseman uPaul wathi hawu waze washaya Hlo umuco omnandi kunayo yonke emhlabeni le. Usizwe se uthe angiyazi ke lengoma kodwa nginesiqiniseko sokuthi unyaka singahle siwuhlukanise ngayo. uLucas Sibhen uthe impilo emnandi ingoma evutha bhe ngazi ke ngidlale kangaka namhlanje. Yize noma abanye bebemncoma kodwa bakhona abebengakwamukela ukuthi DJ Hlo wahlukanisa unyaka ngengoma yakhe isibani. Babodwa bakhala ukuthi isibani abakasazi namanje futhi abasizwa sidlalwe ezindaweni eziningi okubalwa nemsakazo. Lokhu ke kubuka sengathi abantu basazoqhubeka nokuthi behlezi begxeka uHlo uma ekhiphile. Abanye bathi le ngoma yakhe entsha engathi ngaphinde futhi sifake onyakeni omusha. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.